Sanibona, noma ngabe ke uya afforda umzali o-affordayo unayo imali kangangokuthi mhlambe uze uthole umuntu ozosiza ekhaya u-anti lo okuthiwa isisebenzi osebenzayo ekhaya kodwa ungavumi u-anti enzele ngisho izingane zakho yonke into. Kukhona abazali aba-affordayo ukuthi kube khona umuntu osizayo ekhaya aza clean ngisho ama-cameras izingane ayiwashela ngisho ama-underwears. Khona izingane ezingawashi ngisho amasokisi, ezingawashi ngisho izimpahla zazo zangaphansi ngenxa yokuthi kukhona u-anti osizayo. Sishiye lesi sikhala sokuthi umntwana kube khona izinto akwaziyo ukuzenza yizo u-anti ekhona, ngoba awuyazi ukuthi impilo ikuphatheleni, uyohamba nemhlabeni mhlawumbe niyohamba nobabili ningabazali balezi ingane kanye ziyaqamba ingane ziyohlala ezihlotsheni, seziyahlupheka, sezibona ngathi ziyahlushwa, kuthiwa igezi zitsha, zikhumbula umama, zibhale itatus ezithi I miss you mother, or if my mother was here ngaba kunjena, ngenxa yokuthi zibona igqilaza ngoba zenza into ezingakaze ziyenze. Kodwa nje zijwayeze ingane zakho ukuthi yize si-afforda, kodwa zigezele izitsha sibanibani, ziklinele ekamereni lakho, ziwashela ama-under namasokisi, wenzela ukumfundisa nje umntwana ukuthi kube khona izinto akwazi ukuzenzela yena in case wena kukhona isimo esikuficayo esingesihle, ngoba ziyokhula izingane usungasekho noma ngabe ushiya amafa ngakanani, kodwa ngeke ikwazi izingane ukuthi zingasebenzi ziqhubeke iholela u-anti, suke seyiphila leyo mpilo. Mhlawumbe nendlu le enihlala kuyayiqediwe ukukhokhelwa, ayikho paid up, qambe nehamba emhlabeni, iyadliwa indlu, ziyadliwa imoto, izingane kuphoqa ukuthi ayihambe ziyohlala emakhaya, ziyohlala nogogo, ziyohlala nobaba omncane, ziyohlala nomama omncane, no-anti bazo, bese kubona ngazathi ziyahlupheka. Uyibona ingane izaci sokuthi nje kuthiwa ayigezi izitsha, izihenge, izihambe iyohlala edrobheni ibe yiphara ngoba ithi ibalekela ukuthi iyahlushwa kanti ayihlushwa. Fundisa abantu abakho eminye imisebenzi yasekhaya, ingane kube khona into ekwaziyo ukuyenza, noma ngabe befika umuntu ogundayo egcekeni ubajutha abafana bakho ukuthi thathana amahala nihale la egcekeni ngoba athi sekugundiwe. Kube khona izinto obafundisa zona wena njengomzali wabo in case uhambe emhlabeni zingasali ingane ehlupheka. Khona izingane ezingazilutho, azazi lutho, ayikwazi ukupheka, ayikwazi ukwenza ngisho iqanda, ngoba u-anti wenza ngisho ama-lunch box azo, umama uthi ukhombisa ukuthi uyayithanda kanti uyayibulala. Sometimes olunye uthando luyagcina selibamosha abantwana, ikhula ingane ingazi lutho, ayikwazi ukuwasha imoto yakho, ayikwazi ukuyiwashela yona, ayikwazi ngisho amanzi ebathroom iyavulelwa, ayiliklini ngisho ibhavu ishiya kanjalo ngoba ukhona u-anti ozolandela ngemuva. Kodwa mawungama wena njengomzali ukuthi cha, ukhona impela u-anti, kodwa mawuphuma ebathroom nje make sure ukuthi ibhavu uyaliwasha, uyaliklina, uthatha imopho uyasula phansi. Umntwana kube khona izinto ezingama-basics anyana nje amancane eyikwaziyo ukuzenza, hayi ukuthi ingane isokwenzela yonke into. Iyabuya iyakhumula itshinga phansi, ezesikole impahla itshinga phansi, iyaqoqa u-anti, ukudla etafuleni kade zilingane zishiya kanjalo bakhona u-anti. Cha, bafundise nje ukuthi cha, izitsha niyayiqoqela nina lizise kusinki niyiwashe zenu kuphela, izitsha zenu kuphela. I-under uyayiwashela, idilozi wena uyayiwashela, konke okungaphansi, amavesti uyayiwashela. Mhlawumbe u-anti angabalekela nje ngalelo ngamayiwasha izinto ezimhlophe njengamavesti nje namasokisi lapho thotha mhlophe, u-anti alekele lapho. Kodwa lezi impahla zasekhaya nje fundisana izingane ukuthi zizenzele, hayi ngoba uyizonda ingane. Siyazi uya-afforda, kodwa khona into ephoqayo ukuthi umntwana ngelinye ilanga kofuneka aphinde azenzele, ngoba umhlaba noma impilo asiyazi ukuthi sibhekisiphi. Akekho wazi iy'nsuku zakhe zokuphila, kusasa ungavuka uhambele emhlabeni. Lezi ngane zakho uma uyibuka nje wena naye nje uma usezekhuluma yedwa nje, abakwazi Nkosi yami, abakwazi kwasha, baspoilekile, siyavuma, kodwa usengakulungisa lokho. Fundisana izingane ukuthi kube khona imisebenzi ezikwaziyo ukuyenza. Ingane utshela cha, uyithume wena ukuthi ayenzele wena iqanda, uzifunde, hayi kube u-anti yonke into. Shiya ukuthi uya-afforda, kodwa wenzela ini, une-foresight ngomntanakho, ubuka kade ngomntanakho ukuthi mangathi uyahamba emhlabeni ingaba yini le ngane. Ma uyibuka le ngane yakho zingaba yini makuthi uhambile, ngoba ngisho zingahlala ezihlotsheni ngeke ihlale ngisho izinyanga ezimbili, ziyathutha, ziyahamba, ziphosta iy'status, zikhumbula onina, zikhumbula oyise, zifisa ubalandela, cabanga ngisho ukuyihenga ngoba zibona impilo engathi inzima. Ngathi those are the basics nje ofuna uwafundisa umntwana ukuthi cha, la wadlulele khona uyandlula, la ekamereni lakho uyaklina, uyashanela, ma ukade ugeze ebathroom uyalisula ibhavu libe clean. Ezinye izinto uyazenzela, iy'mpahla zasekhaya uyayiwashela, uyazenzela iqanda ma ulambile, hayi ukuthi yonke into izothinta u-anti. Ingakho uyakubona ezinye izingane mahamba abazali zisokole izaci, ungathi ubuhlungu benhliziyo kanti cha, zibona ngathi ziyahlushwa. Fundisa umntanakho
ukuyimela, fundisa umntana wakho ukuthi azenzele eminye imisebenzi, fundisa umntana wakho ngoba ingane uma uyifundisa ukuthi ikwazi ukuzenzela iqanda, ikwazi ukuzenzela i-lunchbox, uyifundisa ukuthi noma ngathi isiyahamba isiye varsity, isiye high school, boarding school, kube khona izinto ekwazi ukuzenzela zona. Iyaqamba umfana uyafika nje eGoli laphana, uhlala ehostel, uhlala emqashweni, uhlala eflatini, usefaka intombazane ezomenzela izinto zonke ngoba akazi lutho. Fundisana abantwana benu, ningabathanda ukuze kweqe ngoba uthando oluningi lugcina seliyonile impilo yengane. Fundisa umntana wakho ukuthi ezinye izinto azenzele. Tshela u-anti hlala phansi ungaliklini ikamera likalo, hlala phansi ungamendlulela umbhede, nalezi impahla amayidaceza phansi kanje ungayicoshi, nalezi zitsha ayishiye etafuleni kanjena ungabaqoqeli, kuzobuya nazo iqoqa. Ingane ifunde umthetho womzali, hayi ukuthi ingane igcine ngasilutho nje. Fundisana abantwana benu ukuthi ngelinye ilanga makuthiwa uNkulunkulu yakukhumbula ehamba, zikwazi ukusurvive ingane. Sabingelela ngani zokuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu, cofa subscribe button le channel yethu Umkhosi. Ey'ngane zakwethu uyalana-ke uMamphathanisi ukhuluma indaba enkulu umkhwanazi ukuthi-ke izingane zakho zijwayeze ukuthi izinto zizenzele, zingaxakeki ngelinye ilanga. Ngane zakwethu, mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphayana kwi-comment section sizovulwa ukuthi nithini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel, siphinde sihlangane nakwividiyo elandelayo. Danko.